Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu stars uMacele noMakhumalo sebelivezile usuku ishow ezomshado ezoqala ngayo. Ishow ezoqala ngomhla ka 15 January ngo-9 on DSTV 163. Halala kuMakhumalo noMacele wonkosikazi, amakhosikazi ababo Mseleku abazohosta ishow ebizwa ezomshado izovela kuMzansi wethu. Le show izosiza abantu abashadile nabanye abathandanayo abaney'nkinga. Bazokhuluma ngey'nkinga ezahlukahlukene, kube khona nabanye abazolekelela ukuze bekhulume ngale y'nkinga abazobe bey'beka etafuleni ney'xazululo ey'khona. Bengishilo-ke ekuqaleni ukuthi khona ishow ephekwa uMakhumalo noMacele but besingenalo usuku ukuthi uqala nini. So lena i-update or ngikunikeza usuku, specific date la ishow izoqala khona ku-163 DSTV 15 January ezomshado ziyeza, nawe-ke uhlale ulindele. Baze babahleke uMakhumalo noMacele, ngihlezi ngisho mahle amakhosikazi ababo Mseleku. Halala siyababongela ngaleli thuba elihle, sithembe futhi ukuthi nabantu abazo-SMS-a bebabhalele nabanye abalindele le show bazothola usizo, nakubona futhi konke kuzoba impumelelo. Sibonile uMakhumalo ezivezela ukuthi sebeqedile ukushutha uSeason 1. Okungenzeka ukuthi ishow mayihamba kahle iyofika naku-Season 3. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.